Asi. Abantu siyaphila Yaphela mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana wena. Kuyahlangana. Senze ngapi manje namhlanje? Oh, kushuthi ithotali ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nzima. Kuyasebenza kodwa. La kuyasebenza. Kuba ubani igama? Baba ububuda. Wakuphi nendawo? Basetho ke Oh, Kellisburg. Kuba ufike nini la? baba la ethi cha. Sasengitsho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. Ubaba ngabe wayenzeni? Ngicala lami Ureyipho. So that kuyahlala khona la kuyabhalile. khona ukuthi uyisola kuloko kwawenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh, Ke futhi ngini wenze ngane ku. awulenzanga icala. Akangane ngenze. Oh, okay. One of the family members bafethu alo baba lo I think mhlawumbe izofinyelela kubona le video le but nabo sebebonile ukuthi lo baba uyatrenda on social media. Ngiyacela ukuthi oyedwa oyifamily member ongasabi ukukhuluma adownload TikTok bafethu abuye azositshela la ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Siyibonile i-comment yakhe, asifuni i-comment yakhe, sesifuna ukubona i-video yakhe, isiqu se-video yakhe echaza ukuthi what happened lapha yabo. And sicela nisitholele nesithombe salo mama owabophisa lo baba lo. Ngiyacabanga ukuthi ka Ladies House bangasebenzisa isithombe saleyo mama loyo, and ngiyazi ke ukuthi uLadies House awuhlulwa yilutho bafethu yabo. So enye into engithanda ukuyincoma ngestory salo baba lo, ngithe mengipost ivideo yalo baba ekuseni wakhomenta abantu besifazane mhlawumbe abo 75,849 million, okusho khona ukuthi abantu besifazane bafethu sebeyalimela iqiniso yabo. So bafethu ngithatha ngimshayela izandla ngimncome ngithi ngiyabonga kwabantu besifazane abathe bamsupporta lo baba lo bafethu yabo. So those people abagood ngokushaya ngohosta ama live la ka TikTok, ngiyathemba bafethu ukuthi ningayihosta i-live mayelana nestory salo baba lo, phinde kuphushwe icampaign efana neka Tamara. If ifika esimeni sokuthi kumele kudonate ama 10 rand noma ama 20 rand mhlawumbe kutholele lo baba lo i-lawyer ezomsiza ukuthi aphume ejele, ayikho inkinga singayifaka leyo mali. La ka TikTok akhona ama lawyer, ngiyathemba mhlawumbe akhona amali angamandi ukuvolunteer bahambe bayomela lo baba lo, because manje ibhlungu lento le kumele iqedwe lento ukuthi kuboshwa abantu beboshwa into engekho. Umuntu bevumelene naleyo ngane ngenxa yokuthi ingane isihlohlo umzali ithi ayovula icala umuntu aboshwa ahlala ejele, ahlala iminyaka ejele ngento angayenzanga bafethu yabo. So we need ukuthi sethe i-example ngalo baba lo, kukhishwe lo baba lo ejele. Inqwaba bafethu abantu abangasizakala, ayikho i-platform e-powerful njengo TikTok, ayikho i-platform ekwazi ukunyakazisa South Africa njengo TikTok. Ngithi bafethu asibambisaneni bafethu, mewuthi le campaign le mele iphushwe mhlawumbe isonto lonke noma ini noma inyanga ayiphushwe until kuze kutholakala i-justice for lo baba lo. But one of the family members ngicela download TikTok azos address ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Nginibingelela ngiphinde nginamukele kweza namuhla izithi abomndeni sebekudlulisile ukuphawula kwabo ngodaba likaBaba Dlamini owaboshelwa icala le-rape athi akalenzanga. Baveza ukuthi kwaba khona inzondo phakathi kwakhe uBaba Dlamini nodade wabo baze bamqambela amanga bathi urapile. Kuba ubani igama? Baba ububuda. Wakuphi nendawo? Basetho Oh, Kellisburg. Kuba ufike nini la? baba la ethi cha. Sasengitsho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. Ubaba ngabe wayenzeni? Ngicala lami Ureyipho. So that kuyahlala khona la kuyabhalile. khona ukuthi uyisola kuloko kwawenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh, Ke futhi ngini wenze ngane ku. awulenzanga icala. Akangane ngenze. Oh, okay. Ayikho ivideo engithinte njengalena. Sengibathe ngiyathula ngibuyela kuyo kufika inyembezi kufika umunyu ngangengekho, kodwa ngizokhuluma njengomuntu wesifazane, ngizokhuluma njengomama ozele ingane zabafana namantombazana. Kusukela ngo-2009 kuze kube manje 16 years segwetshiwe ubhuti uthi
angikwenzanga. Njoba ngisho futhi ngiliphinde ngithi ngangingekho ngoba lile lama comment ethu ukuthi sisho lokho nalokho kodwa nansi comment engenza ukuthi ngize ngikhulume. Uthi uzakwethu lana owakithi lo mbhemu uzalo yinzondo kadadewabo owathi udlwengula ingane yakhe ongumshana after years ingane yalikhuluma iqiniso ungabi namkhulumeli kubhlungu. Uthi nabafowabo bangalingenelela lolu daba lento yokuthi uyintombazane uma kuyiyona ephakayo ekhaya bese ithwala ngeqoma iyahlupha. Unofuza uguga kulona ikhehla ngishiya nga 2 years. Uthi lo muntu akaze benantombi empilweni yakhe ungumshumayeli wesedla akaze abe nanxala muntu kwaba nje ungazwane emndenini kwase kusekuphele kwempilo yakhe. Ekubhlungu ungabi nalutho ekhaya ngoba ugcina usufaniswa nenja ukuba esebenza ugugu ngaba kekho la nanokuhlala nikwebhana ekhaya nibe navundla esiswini esisodwa kuba nomthelelo omubi. Nikuphi wembokodo angengekho njengoba ngiyaphinda futhi ngoba ngiyanazi nokwehlulelana niyakwenza kodwa sengisho ke sisi wena ke iqiniso uyalazi nawe mntwana ngiyacabanga usukhulile iqiniso uyalazi uNkulunkulu wena kuphike kulesimo. Amen. South Africa sibingelela namhlanje kumhla ka17 ke enyangeni uMashi onyakeni 2025 sibingela ke sibuye endleleni sibuye eMaritzburg lobe sithembisile izolo ukuthi ke sizovuka namhlanje ke njengenhlangano ithuleni ukubambisana nesifundazwe saseThekwini siye ngapha eMaritzburg uyobheka ubudlamini ke sesibuya khona but ke iupdate eningi nephelele sokwazi ukuthi silethe kusasa kodwa nabaka nabafethu sihamba nabakaMpunguza zaseThekwini nabo nje ngiyacela babekukhola kwabo. Siyabingelela South Africa namaphethini lobe sechazile ukuba umkhwanazi kunjengoba sisho nje izimpungo siyatheni zithe nje hayi asivukele khona okuningi ke kuzolandela. Siyabonga nezabutho sibonge nje ne-feedback esiyithola nje kakhulu nama encouragement nama words of support avela support babudlamini esithemba ukuthi ke engathi i-social network singasebenzisa into njengalezo ukunika amandla nokusupportana njengabantu abamnyama eSouth Africa ukuze sikwazi ukusiza komunye masibona ukuthi usenkingeni.